Sinibingelele bathandi bekhasi lamkhulu nogada. Ngifisela konke okuhle kulo nyaka omusha ozoqala. Nginiphathele nezipho ezinhle zokuthi siqale unyaka omusha. Makhehla nani bogogo. Sebebaningi abantu esesisebenzisane nabo through lento ye-inthanethi nayo u-YouTube wethu lo. Sibonga kakhulu kulaba abasiphathe kahle nemizi esihambele. Siyabonga kakhulu ngokusihlonipha nokusiphatha kahle. Lokho kwenza ukuthi sikwazi ukuthi sisebenze ngendlela nathi sikhule ngendlela kulo msebenzi, ngoba ngicabanga ukuthi abantu bayaqonda ukuthi sisebafishane kodwa impande sinalo ulwazi layo. Namhlanje-ke ngizokhuluma indaba enkulu kakhulu bakwethu. Kodwa ngaphambi bengikhulume ngale ndaba enkulu, ngicela ukuchazela abantu ukuthi njengoba ngikulesi sigodlo esila eMtuba, ikhaya lakwethu leli ebengisale kulona ngemuva lesikhathi kushintshwa ikhaya kwakhiwa ikhaya elisha, ngasala ngesimanga sokuthi nginamakhosi, angikwazi ukuhamba kanye nawo wonke umuntu, izinto zami zidinga uhlelo oluthile. Ngakho ngizoshintsha indawo, ngizohamba ngentambanana kwindawo esempangeni, kwindawo okuzobe kuyindawo yasekhaya komame, ekhaya la ngizobe ngisebenzela khona, kwakhiwe igodlo khona ngikwazi ukuthi ngiphilise abantu. So engiqonda ukusho ukuthi abantu bengamangali mase ngishintsha i-location. Okay, namhlanje induku-ke engiyiphethe, sikhulume ngohlelo lwanamhlanje, ile nduku engihlale ngisho ngithi silahla ngayo ipoki imidliwa. Ngizoyichaza. Okay, la amaphakama lawa, ngizowabala la maphakama lawa. Sinephakama lalo mlahlankosi, libaluleke kakhulu ekulahleni ipoki, iphakama lomlahlankosi. Sinephakama lale minyela, mawazi iminyela, abanye bathi ingubo ziyeweni. Sinalo iphakama lakhe lana, emuhle kakhulu ekulahleni imidliwa. Siphinde sizoba nephakama lelokhuza lomncaka okumphenduli. Umphenduli-ke usiza kakhulu ekutheni siguqule izinto zakho lezi ey'suke sezilahliwe zalahlwa ukuthi zingaqondani nawe, zingabhekani nawe, inhlahla yakho iphambuke ingabhekani nawe. Sasesiphinde sithola iphakama lethu la, iphakama likavula indlela. Sifuna ukuthi sivule indlela-ke kulezi ipoki zikwazi ukuthi zisuke kuwena zihambe noma ngabe kuthiwa kwaboshwa kanjani. Iyona nhloso yethu ngokuhlanganisa la maphakama. Ubese uthatha-ke impande yomlahlankosi uyifake nawo la, uthathe impande yomkhiwane uyifake la, le esemanzini. Uphinde futhi uzothatha impande yomganu uyifake nayo la, bese ungitholela inyongo yenyathi, uyichele kulo muthi lo, uwuyeke wome. Maqede bese uthola inkukhu emnyama, uhambe uyogeza ngale nto le esidulini, uyivalele esidulini lento le. Lo msebenzi bakwethu ujule kakhulu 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 kakhulu. Ngiyakwazi ukukuposela uma uzolalela i-instruction engikunikeze yona. Lo msebenzi ujule kakhulu ngani zakwethu, akuyona into yokudlala, akukhona ukuthi mhlambe ngiyanikhohlisa. Abathanda-ke ikhubalo lami bayazi abantu abaye belandele ikhuba lamkhulu nogada. Le nto le uzogeza ngayo ebusuku ngo-12, kuphoqelekile ukuthi kube u-12 ugeze ngayo, uyiqalekise le nto le, ufake imali emnyama kuleyo ndawo le isitulo, ngaba uzuka, ngaba u2 cent omdala, le mali endala uyifake phakathi, ukhulume ukuthi ayihambe le nto ingaphinde ibhekane nawe, uyivalela kule ndlu yayo entsha. Kodwa-ke imininingwane eminingi uyithola uma ngabe kuwukuthi sengiyakuphosela lelo khuza, mhlambe noma uyayilanda la ekhaya ngiyakunikeza yona. Inkanyiso-ke yale nduku ngani zakwethu, izothi ukuluma ngoba induku ethe ujula kahle kahle sengikhipha imfihlo yakwethu. Kodwa-ke abantu bakuqaphele ukuthi ukusetshenziswa kwenduku kuyinto ebucayi, ikakhulukazi masuke sithinta imimoya ngalolu hlobo. Sizokhanyisa ngo-2.5 labo gogo ukuze sikwazi ukuthi sikunikeze le nduku. Izobe ingahambi-ke yodwa, izobe ihamba nanansi induku. Induku engiyikhonze kakhulu-ke le lapha ekhaya. Le nduku ingumavula, ivula iy'nhlahla kumuntu, inovula kuvaliwe, cishe yabazi igaba eziwu4 mangaphosisi. Uma ngikhuluma ngovula kuvaliwe, sikhuluma ngey'hlahla eziziyiponji, sikhuluma ngezihlahla ezingena ngaphansi kwadrako, phansi kwemidlebe, ngoba iy'hlahla sike sasho phambilini ukuthi zinemindeni. So kuney'hlahla ey'ngena ngaphansi kwemidlebe noma kungeyona le midlebe ebomvu abantu abayaziyo, kodwa lezi hlahla zingena ngaphansi kwayo imidlebe ethile. Bogogo, le nduku-ke uyihlanganisa nobisi, uyifake noju, bese ukwazi ukuthi ugeze ngayo le nduku, uphinde uphalaze ngayo, ikuvulela inhlahla kakhulu le nduku le bogogo. Nayo futhi le nduku isuke
izoqaqa yonke into engamafindo kuwena emva kokuba sesiyisusile le minxwa nayo le nduku, bese sibuya sizoqaqa amafindo empilweni yakho ukuze impilo yakho ikhanye, ibe yinhle, igqame konke okufisayo ukwenzeka. Ngale nduku ngiyabheja ngani zakwethu, njengoba ngithi u-2.5 nje suke sekuhamba kokubili khehla, suke sekuhamba kokubili. Lokhu uyakwazi ukukusebenzisa ngisho ekhaya, emndenini, nasey'nganeni, egcekeni uyakwazi ukusebenzisa lezi zinto. Uma ngabe ufisa ukuthi kuphinde kuhambe ney'khonkwane-ke sibe sesixoxa bese sikufakela ney'khonkwane ukuze nenhlahla yakho ikwazi ukuthi ivikeleke bogogo. La angazi ngingachaza ngithini ngani zakwethu ngey'nduku ey'la eziqinile ezinamandla ngoba khona la amakhosi akaNcamase la bogogo, khona ilokhuzana isihlahla somyezane lapha bogogo. Kuney'hlahla ezinhle kakhulu ezivulayo, khona isihlahla bathi i-jade plant okuyisihlahla semali esidonsa imali. Sinane-snake plant sikhona la sisifakile ngoba naso siyangena ngaphansi kwemidonso, nesifumbathi sikhona kancane bogogo. Thokoza khehla. Asizukubaba mudeke kakhulu. Kulaba abathanda lokhu, kunabantu abathanda lokhu. Nakhu imidonso-ke le bogogo, iy'gubhu ziyehlukana-ke, kodwa akuyona into engithanda ukuthi ngigxile kakhulu kuyona ngoba le nto ngithanda ukuthi ithathwe umuntu onolwazi ngayo ngoba abantu bayayithatha le nto le maqede bese bebuya sebekhala noma beqhamuka sebekhala. Abanye bayavela la ey'nkundleni zokuxhumana bakhuluma izinto eziningi esingaziqondi, kodwa-ke asifuni ukuchaza kakhulu, kodwa lolu hlobo lomsebenzi siyawenza lapha ekhaya bogogo. Ongidingayo ngizocela ukuthi angithinte ku-WhatsApp wami, angangifoneli ngiyacela ngezizathu ey'thile bogogo. Hhayi ngoba nakhu nginokuphakama kodwa nginey'zathu ey'thile ezikhomba ekutheni angifoneleki kahle kahle khehla, angifoneleki nje. Uma ungifonelile wangithola kusuke kuyinhlahla yakho, kwesinye isikhathi uzothi uyaxhumana nami sibe nokungazwani ngesimo sokuthi ungithinte efonini. So ngizocela abantu ukuthi basebenzise u-WhatsApp. Umkhulu nogada la bantu bangakhohlwa-ke ukuthi cishe emva kagodi sizobe sesitholakala endaweni yaseMpangeni okuyintambanana, okuzobe kuyindawo yasekhaya, isigodlo nje esiqondile ngoba lapha indawo eseyisele ngemuva bogogo. Kodwa-ke kungekudala sizosiqondisa isimo sethu ngoba nathi kunezinto ofanele siziphelelise, singabantu siphila ngesintu. Asibona abantu abenza izinto zenzeke ngokuthi siphathe amakhubalo, kodwa siyanxusa ey'dalweni nasemimoyeni ezisipha la makhubalo ukuthi sikwazi ukuphilisa abantu nathi siphinde sithole ukuphila. Siyathokoza gogo.